Wena mamthembu. Hey wena mamthembu, ngizwa kuthiwa leli dusha leli ekuthiwa uMamthembu elake la pretend amadoda ngelinye ilanga kudala lana lisipretender lithi lona likhulumela thina, thiwa manje selibonakala liphusha inkuzimalanga yomona njengoba sibhizi nje sisupport uThamara obhizi osimele ngeqiniso la ku TikTok. Ngizwa kuthiwa uMamthembu lana ubhizi wehla wenyuka nenkuzimalanga, usindwa isilwane esikhulu esibizwa ngomona. Uyabona ke Mamthembu, ngifuna ukukutshela la, ukube wena wawumela amadoda ngeqiniso ngenhliziyo epheleleyo, kufanele ngabe ubufakazi balokho bubonakala manje kule ndaba nje kaThamara. Fanele ngabe uyabonakala ukuthi nangesikhathi usasimele wawusimele ngeqiniso. Into ngabe ubonakala ngayo, ngabe abantu abanjengoThamara kanje uma ngabe bephumelela kulento eyaqalwa nguwe, fanele ngabe ujabula uyafa, uyasupporta ukuthi abazalwa nguwe ngokwe content bayaphumelela, okusho ukuthi inhle imbewu yakho, uzala kahle. Manje ngoba wawuvela usu umbuluza, wawuvela umbuluza lana uqamba amanga, wenze ngathi umele thina kanti uphusha inhloso zakho. Awubheke manje ubhizi manjena uyazi expose ngomona. Funa ukukutshela ke Mamthembu ukuthi awuyeke nje ukusijwayela kabi, awuyeke ukusijwayela kabi. Into oqala ngesikhathi usikhulumela, wenze ngathi uyasikhulumela, sasingakucelanga, sasingakuqashanga futhi, uyabona, wakwenza lokho kusuka kuwe ngeinhloso zakho futhi, uyabona. Ngesikhathi ukwenza sazama ukukusupporta ngokuthi sikufollowe, sigcwalise iaccount yakho ngama followers. Manje wathola ngenxa yokukufollowa kwethu wakwazi ukuthola intuba yokuthi manje sewungavula amabhizinisi njoba ugugusheka nezintelezi njena nezimbiza zokuchatha ekuthiwa imvusa nkunzi. Wena Mamthembu, ngifuna ukukutshela ukuthi into oqala nje, izinhlanhla zabantu ayifani. Wena wazi umuthi wokuvusa umthondo, awuwazi umuthi wenhlanhla. Manje lengane le izalwe yembethe, inenhlanhla njengoba uyibona nje. Manje awukwazi ke wena ukuzoba nomona uhlanganisa izinto ezingahlangani. Wena uphila ngomona kanye nomuthi okuvusa umthondo, uyabona. Manje lengane siyisupporta ngoba siyayibona lengane ukuthi lokhu ikwenza ngeqiniso, siyayibona nje. Angithi siyayibona phela, kudala sibhekile lengane, asiqali ukuyibheka manje ngoba seyitrenda. Kade sayibheka lengane, hambe yobuka amavidiyo ayo amadala njengoba inama followers amaningi kangaka nje. Lengane kade nje sayifollowa, uyabona, silo sibhekile nje ukuthi iconsistency yini kulento ethi imele. Sabona iconsistency, sabona ukuthi hayi man, lo muntu usimele ngempela. Ubheke nje manje bamtala bhe bamtalabha lo mntwana, kodwa wajika lapho wasimela. Kungangaki lo mntwana ethukwa ngale content yakhe? Phela lo mntwana akaqala ukuthukwa njengoba esetrend manje, kade aqala ukuthukwa lo mntwana. Silo simbhekile nje sizinsizwa ukuthi luqinile yini ukhakhayi eyinhlambini ayitholayo. Sabona ukuthi ayiqinile ukhakhayi. Bamthuka wavuka washaya, bamthuka wavuka washaya. Amavidiyo aseza agcwala i-account yakhe manje, ahamba nezinhlamba zakhona. Wena wathuka kancane, watrenda kancane, watrenda uhafu iviki elilodwa nje, utrenda uthukwa, waphuma wavuka lapho sewugive uphile, sewudayisa wehla wenyuka nezimbiza. Wena wathukwa nje kancane, inhlambo wathukwa ngazo ngingayicounter ukuthi zazingaki. Wavuka lapho sewugive uphile, sewugugusheka nezimbiza, uthi wena manje sewuvusa imithondo yamadoda. Kona ukusijwayela kabi kwayikona lokho nje, uthi wena usivusa imithondo, ibiwiso uweni lemthondo yethu, uyabona. So yeka nje ukusijwayela kabi, yeka usijwayela kabi. Angeke ukuthi ugogo na 60 years uzofuna ukukhompyutha nengane na 25 years, i2000 leli na 25 years. Ugogo na 65 years ufuna ukukhompyutha nengane na 25 years. Ukusijwayela kabi nje yonke lonto. Umona wale mali esifakela lengane, lezi ndodla zemali ezingena kwi-account yalengane, usunalowo mona. Kahle mamthembu, kahle ukusijwayela kabi, kahle nje ukusiphaphela. Kade uyadakwa, Thimambovu.